Lo savutha Wethamalanga wasephelile kwi-big nazi. lotha kodwa-ke ngoba i-instruction ithe asishuze ebhithini eyodwa hayi shuthi yiwo lokazinhle osahamba phambili Ngelekile likabale lizwe limtoti. chamanelo Ngelekile kuyabonga kakhulu bangisele chama nophila bayezwa. Dankie 0649419517 wona uphumlilo othandayo webig nazi noma ke owakhe lapha ke uDJ Zinhle. Molo. Oh uthi isikhatha DJ Zinhle manje. so Nazo ubani ke lo? Isinenhlanhla eKhathomena kaMasicha uphile nkosazana yezo. Thank you very much. 0649419517 umlilo namazambane. Molo. Ngiyaphila njani nkosazana? Ngiyaphila ngihamba no DJ Zinhle Ubalo uhamba no DJ Zinhle. ngifuna khawulele indlela nethokozo Abaphila abantu elindelana nilindele izinto ezinhle yezo. Thank you very much. 0649419517 DJ Zinhle noma ke iBig Naz. Uhamba nakubi? Uhamba nokudala noma uhamba nokusha? Molo ekhaya. Uhamba nokusha. Elikaba lelizwe lihamba nokusha. Kelengele akufuna ukushawa mina ekulengile ngiyabonga kakhulu baba uphile yezo no ngiyaphila kakhulu baba ngigeza kuwe uphile kokungcobo uyathandwa yeza bakithi angazathi abezwa kahle abalaleli ngicela ungiphindele kokungcobo ungenze njani ngizwa Ngithe ngathi abezwa kahle abalaleli ungiphindele kokungcobo ungenze njani? Ngithanda nami baba. Kulungile ngiyabonga kokuphela yeza. Thank you very much. 0649419517 hamba nayo iphingoma osukwini la namhlanje. Nokumnandi. Oh! Baby, Hey, Kosazana. Hey. Hey, phela awukuma sikande la. Ay, mafethu. Bazalwane ngiyasikuthi ngiyabona this one from Roman but
Thank you very much Shall for not send watching. it to you on WhatsApp. Sorry? Not send it on WhatsApp. I'm using this phone. Oh. But I know something about it. Just uthi ke ntokazi amabizela ucela ngingawuvala live. So sengenzela yena. Nani ke ngoba ngiyamthatha. Wathi ngikusondeze ngikutshele imfihlo zami. Ganga ngami. Ngikumbulele yo. Oh Nkosi yami ngakunikeza imfihlo zami wena ke uganga ngami. Intokazi ulwazi mabizela uthi ke uganga ngami kule ngoma yakhe emnandi ngendlela eyisimangaliso. Ngike ngasho ngathi ushaya isiginci sinenkosi phakathi uyezwa ke la ukuthi ke kushawa ke ulozo lolodwa. Mina ngokwami ngamthatha ngimbeke lapha na ke kwizinga lo Verita. Zwana nolozo lolukhona la ukuthi lomnandi kangakanani na. Literally for like in a couple of seconds. Yeah, I feel like it's 4 minutes. Kulungile wona umsakazo Imbokodo 96.8 FM uthi ke ukuganga. Ufuna ukuganga ngenhliziyo yami mina ngikupha yona ngothando. Lwazi mabizela ngikubingelele ngomkele emsakazweni Imbokodo FM. Hello, sanibonani emakhaya elindelani Hayibo. eNewlands ePine Town. Ngibazwile abalalele kade befonda siyabonga sindlalela uhlelo. Awu siyabonga kakhulu Nkosazana. Mhlambe ke omunye umuntu oqalayo nje ukuzwa ngokuthi ke khona umuntu ekuthiwa ulwazi ungokamabizela isibongo. Mhlambe ngamthatha umbeke uthi ubani ulwazi. Ke ulwazi intombazane la eThekwini edlala isiginci eculayo and yeah amanye amaculo esengiwenzile amaculo ehouse so okay. Yeah, so I think people know my voice from there. Abantu baziphimbo lami from there. Okay. Mhlambe nje uthi ukusondela kancane kwi-mic ukuze bezokwazi ukuthi ke bakuzwe ngendlela esimangaliso. Ngiyakubona ukuthi unesimo sokubashayi kancane. Ngisathathi dlala ga. Ikiki ngasho ngiyibona ukuthi bigude manje sengivele ngisondeze. Ingakho ngiyabona bengifuna ukuthi ngithi bring that kuwena. Mhlambe ke elwazi mfethu uqale nini ukwenza music and ubone nini ukuthi unetalent lokwenza music? Kade ngaqala ukwenza music ngaqala nje ngokuthanda isiginci. Ngafunda isiginci and then obviously nomculo bengiwuthanda but ngangithanda ukuthi ngiqophe ngaso isiginci ngifunde ukubhala ngikwazi ukuyibhalela ngikwazi ukucula ngazi ngibe ngizidlala futhi isiginci so kona sekuneminyakana. Okay. Mana mhlambe ke ubani okintroduce othandweni lomculo specifically ekuthenini uzogcina sewushaya isiginci? Ziningi izimo and baningi nabantu ekhaya nakhona abantu abaculayo nje ukukhula ulalela umculo makukhona imishado makukhona ini endlini hleze kukhona abantu bazocula so obviously ila ugcina khona uyibona lento ukuthi imnandi iyathandeka and yeah. Uzalelwe ekhaya elinomculo? Yeah, bakhona abantu abaculayo ekhaya. Usunesikhathi singanani ucula? Sona sesihambile isikhathi. Ikona nje ukuthi yeah isikhamba ngendlela ekhamba ngakhona but yeah sekukhona isikhathi sona angifuni ukufaka ibiyaka ngoba ngizozela ijudge. Kuleka ke. Ngazela ijudge. So ayibo indaba ungadumile pho manje indaba ungenayo imali. Kuleka le msakazweni asijudge bakithi. This is the safest place you can be, Gas phela bithi ngegas. Yeah but kona sesekuyisikashana nje sekuyisikashana. Mhlambe kulesikhathi leso sokhona kona umculo lo owenzayo noma ngithi ke kuyona industry le yomculo ikona kuphi okuthe kwaba yingqinamba kuwena and lezo ingqinamba uye wakazi ukuthi ke ubhekane nazo kanjani? Yonke into nje iyinkinga. Mabuzo uzoba umculi ongasayiniwe ku record label enkulu ungenawo ama advances bengebe kunika imali yokuthi okay na imali esizokunika sine budget ethile sizokwenza ukuthi
sikupromote ngayo or sikumarkete ngayo senze ukuthi ngayo into kanjalo. So yeah, zona inkinga zikhona mangabe usesimene esikanjalo mawukuthi u-independent from ukuye studio to ukwenza ukushutha uma ushutha fanele ugqoke ube muhle ufake i-makeup ube njani i-location fanele ukhuluma nabantu be-location mabe ngakucharge imali yabo nje fanele ube nendlela yokukhuluma. Ziningi nje izimo ohlangabezana nazo mangabe uwumuntu oyiphethe you know, and nakhona nokunegotiate ama-contracts yabo distribution na yonke leyo nto nje. Angeke ngize ngithi phela into fanele uyazi njengomuntu but akuyona intembi into fanele ukhule kuyona ufunde uqhubeke nempilo ngoba lezi ezinye izinto nazo zibukeka zizinhle zibukeka zilula futhi kulula futhi ukuthi umuntu akakumanage wazi ukuthi unemanager ezokufonela ngelesikhathi esithile ikutshela ukuthi okay udinga le ndawo nethile ngesikhathi esithile imoto izokulanda ngesikhathi esithile. Akufani nokuthi uma uyimanager wena fanele kube wena ofonayo kube wena oziletha lapho wenze show to on time na yonke leyo nto. So yeah kona yona inkinga but akufani kona yeah ngoba futhi kona mangabe nje uphethwe ukukhona i-record label ibona abanabantu already vele banabantu already ukuthi okay la nomuntu amaka radio nomuntu amaka TV la showcase mangabe ngisebenzise lo muntu ukuthi ashoot video uyena vele ngeke ingadlali or iculo leli ngeke lingadlali based on A B and C yabo. Mana ngifuna ukubheka la kancane ngoba sakhuluma ngaze ingqinamba what was the most awkward moment yakenzeka kuse stage like yini yakenzeka nje stage vele yathi yakukhipha nje emdlandleni ukuthi ucule? Ayikho ke nje into engenzekela stage stage ayibo awakaze nje ukuthi mhlawumbe ushaya isiginci vele kushaya intambo wrong noma ngabe ngashayeka ngizoqhubeka neenye ngikuba ngathi akwenzeka ngalutho hayibo stage yona ndawo engiyithandayo ke nje yeah yona ndawo nje noma kuthiwa ngiyabheda ngizobheda kungazwakala ukuthi ngiyabheda sengaze ngajwayela ukuthi nje ayikho into engenzeki nomuntu olalele ngiyazi abona ukuthi hayi ubhedileke lo manje yabo. Kulungile igama lakhe uLwazi ungokamabizela isibongo khona le studio sibheka ke umculo wakhe sibheka ke indima seyidlalile masikhuluma ke ngomculo nokushaya kwakhe ke isiginci sasuka ke esamncane. Ngiyazi ukuthi there is another song that you have at the moment that you wish ukuthi ke ukwazi ukuthi ke uyiphushe but mina ngiyangithanda ukuthi umuntu acule simuze ukuthi ngempela lento kade sizwa laphana engomeni uyena ngempela na mangabe ke secula bukhoma noma ngikunikeze ini khefu siye emarket bese siyabuya ushaya umucu. Angicasenze njalo. Ngelengele kezazana Lwazi ngokababizela isibongo kanye nathi nje emsazweni wakho Imbokodo FM. Asiye ngapha sibuye bese ke sikhuluma naye sibheke ukuthi ke yena ucula ngalophinda uhlobo masana kusijoyina sithi nde sawubona siyakwamukela. Ngidinga for umcimbi wami and manje sengishoda nge-sound system esenzingeni. Sound system kululeka. Isikhona Imbokodo Sound and Production izokwethula lo mthwalo. Isanjaba esezingeni eyicombo. Ngibale full package yonke isound ku-DJ MC phinde sikushuthele wonke umcimbi ngamanani aphansi. Ngimininingwane ngasishela ku-0738822247 okanye kusishela ku-0615941297. Nandisa umcimbi wakho ngesound eqoqekile kulesama. Yini Dlamini mhlobo wami wabuke kudangele kangaka? Mamthetho ngisenkingeni yazi ngiyashada unkosikazi wami ufuna idekhe ebiza amakhekhe abiza ngithitekile njengazi ngizokwenza njalo. Yini ukhathazwa yini ubungakezwe yini ngaba ka Dominion Events? Lutho mamthetho ngithazela wonke loyo mthwalo bafaka dekho khekhe sound catering kanye nezingeni eliphezulu amatende yonke into phakathi ngemali nje engathi ngiyacela ke ukuthi ke simkhombisa uthando bakithi if there is anything ofisa ukumbuza yona noma ofisa ukisho kuyena uma ngabe kuculele kahle wayithanda indlela acula ngayo ngakwazi ukuthi umncome lapha ku 0649419517 uma ngabe khona okuthize othaza ukuthini ngicela ukulungisa enkosazana nakhona futhi uyamukela bathi criticize constructively Lwazi babizela uthi kuba ngeindawe ushaya layo you know take it away.
umhlaba ubhubhe namhlanje mina ngifuna ukuzithokozela nawe ngifuna ilutho ezosiphazamisa ngifuna umqondo wakho umzimba wakho isikhathi sakho ngifuna ukuzideka ngizidelise ngifuna ukuzideka ngizidelise singamane umhlaba ubhubhe namhlanje mina ngifuna ukuzithokozela nawe ngifuna ilutho ezosiphazamisa ngifuna umqondo wakho umzimba wakho isikhathi sakho ngifuna ukuzideka ngizidelise ngifuna ukuzideka ngizidelise uma nginawe ngizwa yonke intokozo uma nginawe ngizizwa ngisemusha uma nginawe ngizizwa ngindlovukazi enolwazi singamane kuphele konke okwasemhlabeni uma ngabe ungeke ulibuyise uthando lakho kimi akukho lutho ezosiphazamisa mawunika uthando lakho umzimba wakho isikhathi sakho ukuze ngizideke ngizidelise ukuze ngizideke ngizidelise mina nawe sasidalelene mina nawe sasihlangane okwenkanyezi esibhakabhakene ezinkanyezine esibhakabhakene ezinkanyezine uma nginawe ngizwa yonke intokozo nginawe uma nginawe ngizizwa ngisemusha uma nginawe ngizizwa ngindlovukazi enolwazi uma nginawe madoda uma mina nginawe my tongue just get twisted vele kwenzeka into engayiqondi uma nginawe ulwazi ngokamabizela isibongo shamnandi kakhulu sha live ke la khona emsakazweni wakho Imbokodo 96.0 FM uthi ke yena uma nginawe uma ngabe khona ukuthize nje ofisa ukuthi ke ukusho kuyena 064 9419517 064 intokazi ke le yakamabizela ikhona le studio isigence eshayela ayidingi abantu abazokwazi ukuthi ke bayishayele ke isigencisayo shaya ke ngephimbo elimnandi ngendlela esimangaliso ulozolo Nkosazana ngifisa ukubheka la ukuthi yini ehlukile kuwena kulomculo wenzayo umuntu bangabe ngathi ngithenga ialbum kaLwazi yini engayithole yahlukile ehluke from other people abenza le genre yenzayo
Ayi angeke ngazi mfethu ukuthi yini engizothi ihlukile. Umuntu mayethanda into ethile akayithande kube lokho. Kulungile. Yabo lonto. Yes. Ngicabanga ukuthi khona ofisa ukukhuluma nawe la. Mhlawumbe esimuze ukuthi uthini kulesikhathi samanje. Usemsakazweni sawubona? Unjani ma? Angizwa. Yes ma. Wakanzimande la emawe. Ngithanda nje ukuthi nje kulwazi hi girl uyangibusisa umuntu wakho umuntu awu. Ukuzwile uthi nje Ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyaxolisa ngisasho ngebawoti phela bese ngisho wonke umuntu ukuthi wonke umuntu emawoti kephi nakephi enanda eMtshebheni emachobeni eTuzuba kwaBashu noma ikephi la nikhona ngiyanibingelela lonke Nkosi yami. Ngiyabonga, thank you so much. Ngiyabonga sis. Thank you very much. 0649419517 noma ngabe khona ukuthize nje bafisa ukusho kulwazi ngicela ukhulume nami 0649419517 ufisa ukumncoma noma ufisa ukuthi akalungise okuthize asikhulume nawe kulesikhathi isamanje. Nkosazana mhlawumbe ngabe usuna ialbum noma ke usasebenzele ekuthenini ube nayo? Nginesingili engayikhipha which enamalaculo lamaculo uthola ngiwenzile. Which is leli culo lesiqale ngalo iganga ngami and nalela ngicula manje live uma nginawe. So igama lesingili indlunkulu so i-available kuwo wonke ama platforms la ukwazi ukuthenga khona umculo. So mawutype ulwazi indlunkulu uzokwazi ukuthi uthole lamaculo lawo noma uthi lwazi ganga ngami noma uthi lwazi uma nginawe uzokwazi ukuthi uthole iculo kuwo wonke ama platforms la uthenga khona umculo. Wow, kulungile. Mhlawumbe ke asasesishiya nje nokuthi ke abantu bakwazi ukuthi ke bakuthole kanjani uma ngabe befisa ukuthi ke bexhumane nawe mhlawumbe for bookings and also for ukuthi ke uzocula. Well, it's part of our bookings now. Okay, umuntu mayefisa ukuthi angibooke it's nolwazimabizela@gmail.com. So it's nolwazimabizela@gmail.com. Ungikhona ku Facebook Nolwazi _Mabizela on Facebook. On Instagram and Twitter LWAZONCE Lwazonse. So ninga followisha lapho ninga DM makuthi mhlambe content futhi ukuthi sixoxe mala nama bookings or anything like that, and otherwise nje ukungi-emaila makuthi nifisa ukwenza ama bookings. Wow, kulungile Nkosazana. Sibonga kakhulu ngokuthi ke ukwazi ukuzivakashela nje usuku namhlanje. Sengathi uNkulunkulu ngakubusisa ukuthi konke okuhle efisela kona bese kuba ke impumelelo. All the best. You know, maybe in the next couple of years yikuphi okufisayo ngomusic wakho? Jesus. With my music ngifisa nje ukuthi abantu beqhubeke bengisupport yabo njengoba ngihamba ama radio stations njenge Imbokodo ngizama ukuthi ngithole abantu abafana nalabo abangilalele njengamanje ngoba abebengazi mhlawumbe ukuthi khona iproduct efana nale yami ekhona ngoba khona amanye ama radio stations la dume kakhulu mhlawumbe angafuni ukuyidlala or anything like that. So ngizama kona ukuthi ngicreate abantu following or ngikwazi ukuthi ngithole abantu abazokwazi ukuthi bengisupport. So yeah, so kulokho ngifisa ukuthi mhlambe in the next couple of years ukuthi mhlambe lokho sekukhulile sekuyinto enkulu sengikwazi nami ukubona imali engiyenzayo ngalokho. Kulungile Nkosazana, ngicela ukuthi ngikhiphe ngengoma yakho nje bese ke ngiyakudedela usuku namhlanje. Thank you very much for coming through. May all Nkosazana isilungu siyabaleka data bundles ziphelile. All the best with umculo. uNkulunkulu aqhubeke nje akubusise njalo nje. Yeah. Oh yes. Nkosazana, angikushiye ingoma yakhe ethina engikhipha ngayo. Uma nginawe. Thank you very much. uNkulunkulu akubusise usuku namhlanje. Thank you so much. Thank you. Unelete zosiphazamisa ufuna umqondo wakho msemba ngesikhathi sakho ufuna ukuzedinga ngezedinga